Ngiyaqala ukuhlanganyela nani bazalwane. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu odala amasu onginikezile leli thuba lokuthi nami ngizohlanganyela ngizobona ubaba umfundisi umpostoli nomama nabazalwane bonke egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngiyathoba kakhulu bangcwele uNkulunkulu wethu engabe ngidala amasu Ngiqala ukuthi ngihlanganyele noma ngiqala ukwazana uku-introduce-wa e, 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 ekhaya lethu nga-introduce usisidudu usisidudu Mbatha okuyena owangifaka owangi-eda ebhukhini. Uthe uma ngabe ngi-eda bengikade ngikuthaka bazalwane bengingasasebenzi bengihlele ekhaya for iminyaka emithathu since i-COVID ngingasebenzi ngingaholi futhi ngingatholi lutho. Ngase sengiyamcela ukuthi bengicela ukwenza i-date nobaba uMthibane. Wangenzela i-date yokuvuma izono wangicela. Ngafona abazalwane ngavuma izono ubaba uMthibane nakuNkulunkulu. Ngicela ukunitshela ukuthi ngangingasakwazi ukuhamba, ngingasakwazi ukwenza lutho kodwa kusukela ngalelo langa kwaba sengathi into esukile. Ngezwa kuba khona ngisho uqaqeka ngisho emadolweni. Kwaqaqeka amadolo ngakwazi ukuthi ngisukume kusukela ngalelo langa ngakwazi ukuthi ngisukume ngakwazi ukuthi ngihambe. Ngenza izinyanga kade ngingasazenzi. uNkulunkulu wethu womusa wahambela kwathinta neyami impilo. Kuthe sekusuka lapho ngayibona impilo yami isimama kusukela ngaleso sikhathi akugcinanga lapho ukuthi ngisukume. Ngasuka lapho ngaphindela emsebenzini ngabuyela. Mengabe ngibuyela emsebenzini Bafike bangijikisa bangibuyisela emuva bathi hhayi sidinga incwadi ezoshiwo udokotela ezosho udokotela athi wena usufisa ukuthi ubuyele emsebenzini ngeke uhlale iminyaka emithathu bese usuzositshela wena ngomlomo wakho ukuthi wena ususindile kodwa ngenxa yokuthi ngase senginqumile nanokuthi uNkulunkulu ngimthemba ngale ndlela ngathi sengazi ukuthi usengisindisile ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo bazalwane akakugabiseli akagabiselani uma ngabe kusiza ukusiza completely uNkulunkulu esimkhonzayo uNkulunkulu esimkhonzayo engabe kusiza akalenzi iphutha lokuthi enze okwesikhashana bese usuyaphinda futhi ubuyele kulokho ukwenza completely uphelele ngabuyela ngathi ngabuyela kudokotela ngathi dokotela ngicela ukuthi ubhale lokho ngizokutshela kona njengamanje bhala uthi mina ngizoza ngifuna ukuzama ngenxa yokuthi ngiyazi ukuthi sengisindile mina ngifuna ukuzama ukuthi ngisebenze noma ngabe kuthiwa ikuphi abazongibambisa kona emsebenzini ngizofike ngikwenze ngoba ngathi sengiyazi enhliziyweni yami ukuthi vele sengisindile akusekho okunye okudlula lokhu kuze kube manje bazalwana ngaze ngize ngibuyele esibhedlela Ngasebenza ngahamba ngalawo mandla enginawo. Ngibonga uNkulunkulu osipha amandla endleleni, uNkulunkulu ongenayo injabuliso, uNkulunkulu ongenayo inkohliso, uNkulunkulu oma nomuntu okuthi ngisho sebekwetha amagama ngithe sengigula bese sebengidiagnose ngazo zonke izinto ongayicabanga ukuthi umuntu bangazisho ngaye kodwa uNkulunkulu wama nami ngoba ngabhekisa amehlo ami entabeni lapho usizo lwami oluvela khona engisholo ukuthi bazalwane Kubalulekile ukwazana neNkosi uJesu Kristu. Nami ngenze njalo, ngakhumbula ngelinye ilanga elithi izwi likaNkulunkulu ngenxa yobude bendlela abantwana bakwa-Israyeli bahamba bahamba bese sebeya endleleni okwathi nangalesi sikhathi sebonile sebenzenzela ithole legolide endleleni lithi izwi likaNkulunkulu wabenzela inyoka ukuthi babuke yona phela oyothi bengabe bheke khona maqedane bese siyasizakala bese siyathola usizakala Nami ngabhekisa amehlo ami njengoba kusho kwethu ukuthi njengoba uyabeka inyoka ehlane kanjalo uma umuntu ebhekisa amehlo akhe ebuke amehlo akhe endodaneni uJesu Kristu kuphela lapho uyothola khona ukusindiswa. Namanje ngisamile strong and ngisazoqhubeka and ngiyalibonga leli thuba uNkulunkulu asenginikeze lona ukuthi ngihlanganyele kanye nani and ngiyamthemba ngiyamkholwa ukuthi akukona okokugcina lokhu njengoba ngizohlangana usazohamba nami indlela yonke ngihamba nje ngokuthemba yena akukho lutho bazalwane ngiphethe lokho nje kusenhliziyweni yami ngizozibongela ukuthi uNkulunkulu wethu unguNkulunkulu osindisayo unguNkulunkulu ongaqamba amanga uyasifakazela izwi lakhe uma nawe esimweni lapho sekubukeka kudelelekile uma nawe